Jaji uZondo, njengamanje khiphani ubaba ejele zingapheleli izinsuku ezintathu. Ngale kwalokho kuyobe sekuthi nina seniyiphosele. Sekufika amavayini angaphezulu kuka-80 lana ahlangene lana, kuthiwa hamba ney'moto ezimnyama, thunyiwa kuthiwa zangibopha kake yonke indawo engikuyona njengamanje. Ngazi ngiboshelwani, ngicashile njengoba ngikhuluma nje.